Okay, ingoma kaMaskandi le. Siyaqala kick drum. Size. Yasne. Hi-hat. Rim shot. Amakhongas. Isiginqi kudlala usongqongqo Khumalo. Umfana wale eKholenzo. Ingoma ithi asambeni siyobabona by Indlengwenya. Okay, manje ngizofaka i-bass. Okay, laba basanda ngena ngizoqala phansi. Ngiqale ngekick, ngiqale la ku kick. Ngathi snare. Ngathi amakhonga, isiginqi kudlala usongqongqo Khumalo. Umfana wale Kholenzo ingoma kaQhabula leni Indlengwenya ethi asambeni sobabona ihamba nemfezi emnyama. I-guitar lekhalayo nama kick nama drum ngifaka i-supporting guitar manje. Okay, angazi noma niyezwa nithi ngithi ukunyusa. And then ngizofaka i-bass manje. And then ngizofaka i-keyboard. And then ngizo-add the supporting keyboard. Loud yakhuluma sekukuningi sithi kwehlisa. Then ngizofaka inkostini. Okay, so basically uqala phansi ingoma ikhandwa i-kick drum okuyile khala yodwa kick okuyiyona ebamba i-time yengoma kuze snare namanye ama-percussion. And then the main thing kuMaskandi i-guitar nenkostini. Mazingekho lezo zinto akusiyo uMaskandi. Kumele kube khona lezi zinto lezi. Mayisika nje esiwuMaskandi. Ama-keyboard nani sike sasifakela ubumnandi. Sike sasifakela ubumnandi nje. Ekhalayo inama drums ibe ne bass guitar edlalwa umaqhuda eqana udlala beyiduda beyithengela amasaka. Kube inkostini edlalwa skin sabesuthu. Kube i-keyboard edlalwa uKhehla Nkosi. And then ama drum program weyimi uqobo. And then nomsindo obanuza uhlanganiswa yimlo. So basically ingoma kaMaskandi ihlanganiswa yiwo lawo ama elements. Mase kuzoba ama-voice ekugcineni. Okay, ngizomzisa ama-instruments one by one manje. I-supporting keyboard lena. I-main keyboard lena engenayo. I-costing lena engi-edayo.
i-bass guitar lengi-edayo, and then ngi-eda i-guitar, and then ama-drums finally. Studio samashinga siyasebenza sidlala nezingane. Uma ufuna uzoyibonela, you're welcome ukuzivakashela. Uma umculi kaMaskandi, ngena kwi-page yaMashinga Music ukuze nawe sikwenzele izinto ezimnandi njengalezi, iquality yomsindo. Bambalwa-ke abafika la. Ngiyazi ukuthi kuMaskandi sinale tendency yokuthi kuney'tudio ey'thile ey'phezulu. Uma ungakasizwa lesi ungaqala ujaje, asihambeni sebabona.